Max Makhanya usekhipha isixwayiso esibhekisa lapha kubo kufanele bheke ukuthi-ke akaqondise-ke naye-ke iy'nkulumo zakhe ngoba-ke kukhona okubi okungase kumehlele-ke. Kumele sekhuluma le nkulumo nje ikhulume lapha ekhasini lakhe la ku-TikTok. Lapho-ke khona-ke bezoxolisa-ke ngenkulumo-ke akayikhuluma uBobo kumfisela-ke okubi kodwa. Max Makhanya-ke ukhulumile laphana-ke enkundleni yakwa-TikTok washo ukuthi-ke emazwini awaphimisa-ke okufisela ukuthi uBobo sengathi angahamba emhlabeni-ke uyacala ukuthi-ke awahoxise. Wasemnxusa naye ukuthi-ke aqinisekise-ke ukuthi-ke ezimbi azikhuluma ngekhuzana. Sokhumbula ukuthi uBobo Mfanempiki uke wangena-ke esibhedlela ukuthi-ke emva kokuthi ashaywa umphakathi-ke ngensolo-ke nakhona-ke kuthiwa kusolakala ukuthi-ke wantshontsha-ke ingane-ke. Labantu cathi baningi basazi-ke leso story. uBobo Mfanempiki useluleme-ke ukhulumile-ke noMax Makhanya-ke. uMax Makhanya-ke wabe semxwayisa-ke ngalokhu-ke. Awuzwe na izividiyo kuMax Makhanya-ke ekhuluma noBobo. Bengikhuluma noBobo umfana wepiki, akuyena lo kade ngikhuluma naye manje. Bengikhuluma naye before ngikhulume nalomculi lo engiqeda ukukhuluma naye manje kaMaskandi. Baxhaphazeka abaculi la endimeni kodwa solulungisa lelo daba, asidlule lapho. Bakwethu amazwi engawakhuluma ngoBobo umfana wepiki after sesixoxile njoba ngisho ukuthi kade sifonelene naye sikhuluma kakhulu. Ngithi ngiyawakhansela amazwi engawakhuluma phezulu kwempilo yakhe afana nesiqalekiso nawo kumfisela ingozi okubi. Ngathi mina kuBobo ngifise ngathi angafa njobe sesibhedlela nje ngakhuluma amazwi anjengalawo. Okwamazwi-ke engingayisoli nokho-ke ngawo ngenxa yokuthi i-anger enganginayo ngaleso sikhathi nesenzo sakhe uBobo ayekade senzile sasingivumela ukuthi ngisho ngenzani ngisho ngathini kuzobe kumfanele. Kodwa bafowethu ngirealizile ukuthi uBobo after le call kade sikhuluma kuyo manje wasifunda isifundo sakhe, usifundile isifundo sakhe. Ongangokuba sivumelene naye uBobo umfana wepiki ukuthi uzoyilungisa lento, lamagama wonke awakhuluma nawo yonke lento ayiqalayo against uKhuzani and nabalandeli bakhe okuyithi. Sivumelene ukuthi ebunsizweni bakhe ngesikhathi sakhe uzoyilungisa. Siyazi-ke bakwethu ukuthi ngeke simrashe ngoba ziningi izinto abhekene nazo njengamanje. Kumele nje simnike leso sikhathi nyana sokuthi athi ukuba busy nempilo yakhe, and then uzoyilungisa lento asona kuyo singabalandeli bendlamlenze kanye nendlamlenze. Uzoyilungisa ebunsizweni bakhe ngesikhathi esright. Okwamanje mina ngidecide esayidini lami nakobami ubunsizwa ukuthi mina angingalindi yena, angenze mina engibona ukuthi ku-right ngesikhathi sami. Amazwi okufisela uBobo ingozi ngiyawarivesa, ngiyawakhansela. Ngiwakhansela kanjani na kanje? Ngithi kuwe Bobo mfana wepiki, phezulu kwempilo yakho ngikufisela impilonde. Ngithi kuwe impilonde, ngithe ngathi ungaphila uzube mdala ugugu khokhobe. Ungagcini ngokuphila nje kuphela kodwa uphinde unqobe izimpi obhekene nazo, uphinde uphumelele, kuvuleka iminyango evalekile. Kusho mina udinsi dindiliza ukudinsika kwesidikiselo sebhodo elikhuluma kuhlathiwe. Kusho mina udengezi loncinda inkunzi ezimavava thekhe santi ukuhlala kwentombi engayiphethe kahle kuyawadonsa amehlo ensizwa. Ngithi uBobo umfana wepiki imfoka mhlongo, amazwi engawakhuluma amabi ngithi ngiyawakhansela. Ngiwakhansela ngokuthi akabe nempilo ende uBobo umfana wepiki, aphumelele futhi anqobe, aphinde abusiseke. Kusho mina weKhuzani Dlamlenze, Khuzani sondela qhawe lami, lalela-ke nkunzi. Akubona ukukujikela lokhu kodwa uqala kokulungiswa kwezinto
kumele ibe khona insizwa ezoqala ihlahla indlela yokusolva inkinga ebese zonke insizwa ziyalandela zilungise inkinga esibhekene nazo emculweni kaMaskandi. Ngithi ke mina Khuzani uBobo umfana wepiki sikhulumile kakhulu naye kule khole kade sikhuluma kuyo angifonelile kuyo. Sivumelene ukuthi esayidini lami ngizowakhansela amazwi engawakhuluma egameni labalandeli bakho Khuzani. Ngiwakhuluma against uBobo ngenxa yezenzo zakhe ezimbi towards wena qhawe lama Blue Nation kanye nama Blue Nation. Uzoyilungisa lonto. Njengamanje mina ngihlahla indlela ngoba phela ngumholi mina. Mina ngiyona nje insizwa esangene, mina ngiyinsizwa eholi insizwa, mina ngumholi mina. Angiyona induna yezinsizwa, angiyona umdidiyelo wamabutho, angilutho entweni ekuthiwa ikhundla zasemhlabeni zokuphapha cha. Mina ngiyinsizwa nje yokuzalwa. Uyabona? Mawuyinsizwa uyinsizwa whether uyanikwa ikhundla noma unikwa, kodwa mawuyinsizwa uyinsizwa. Ngithi ke mina emsizweni bami ngumfo kaMakhanya. uBobo umfana wepiki ngimfisela impilo nempumelelo nokunqoba nezibusiso. Kusho mina. Angisho kanje nangesikhathi ngisamfisela okubi. Ngisho ngoba insizwa futhi engekho ngangikhuza noma ongangisabisa noma ongangithinta. Angisho nje kanje ngithi Bobo. Uyabona namanje futhi ngisho kanjalo sengireversa lawa amazwi. Sengithi kuwe Bobo engathi ungaphila ndoda. Siyabonga ukuthi usindile. Sikushayela izandla mfowethu sithi uyiqhawe ngoba unqoba ukufa sekulunguza eminyango. Sithi uyiqhawe ngoba unqoba ukufa sewulengela kukho wakunqoba. Sithi phila ke ndoda, lungisa amaphutha akho. Lungisa amaphutha akho mfana wepiki, walungisa ndoda. Walungisa ndoda, usengozini walungisa amaphutha akho. Amaphutha akho azokulandela mfowethu, walungisa enkabe yami walungisa mfowethu. Njoba nje mina ngikhansela amazwi, nawe khansela izenzo ezikufaka engozini. Khansela amagama owakhulumayo akufaka engozini. Khansela izenzo makubiza ukuthi mfowethu akube nezinqumo oyithathayo empilweni ezokubukiswa ezokwenza ubukwe njengesilima. Kanti wena uyazazi ukuthi uvikela impilo yakho ngalozo nqumo. Thatha lozo nqumo mfowethu. Thatha lozo nqumo mfowethu. Abanye abantu baphuza utshwala ngenxa yokubona abangani. Kwacaca ukuthi utshwala abuhambelani nabo. Kwamele bathathe izinqumo ezinzima zokushiya abangani. Bashiya utshwala. Baphila impilo engafani neyabangani babo. Nawe Bobo mfana wepiki makubiza ukuthi akube khona la uzahlukanisela khona. Zahlukanisele mfowethu impilo le. Impilo yakho le. Uyabona? Nje ubona sikhuluma kanjena nje thina singasabi lutho. Ingoba siyazi ukuthi silungisile mfowethu. Ingoba siyazi ukuthi silungisile. Nongathinta thina, angathinteka wesi yena kunendlela thina sithinte ngayo ngoba silungisile. Uyabona? Silungisile amabala ashaneliwe la kuthina. Akekho umuntu ongasithinta nje kalula. Asithinte kalula, asikho lula mfowethu. Mina ngiyasinda, mina ngikho lula mina. Mina ngisinda mina ngisho usungibona. Uyisitha sami ngiyakusinda mina. Mina ngiyakusinda uvela uhleke ujabule uhleke ubala ngoba ngiyinsizwa nje esindayo elungisile. Lungisa Bobo mfana wepiki. Ngoba singawakhansela amazwi. Kodwa wena mawungalungisi indlela zakho, izona eziyokufaka engozini. Engasekho amazwi sesiwakhanselile. Kodwa izenzo zakho izona ezingazikhipha esibhedlela zikufaka emoshwali. Izenzo zomuntu ziyakwazi ukumsindisa esibhedlela maqede zimfaka emoshwali.
So ngithi ke mfana wepiki mfowethu siyakushayela izandla ukuthi uyiqhawe unqobile. Kodwa vuka lapho uyithathe ulungise. Maningi ama warnings mfowethu osuwatholile akutshela imessage eyodwa ethi lungisa amaphutha. Uma ngabe ungawezwa ama message akhulunywa izimo obhekana nazo zizokufaka egodini. Lungisa Bobo. Ya. Bengithi nje angisho lokho bafowethu.